Uyabona uma ulele challenge ukuthi bomakhelwane wakho nawena something bakulingisela ungakhaya indlu laba yakho. Phakathi itilaba phakathi itini. Sengisanda bathengisanda uyafulela abafulela. Funa ngasikhathi angithi ungawosa laba bawosa. Funa ngasikhathi. Uba semlilo ngamasibomu. Lento ababona induthu nawo bawosa baqala ukuthi uyawosa ngazoba semlilo. Ngasikhathi futhi nje ukhipha indoda yakho grand nabadlula nje bayebona la. Yenisi. Thangarili. Bathi tshela ukuthi lokho umuntu kudla kahle. Nethi nakudlula umuntu umunye. Lento ayihluphi. Ukhipha 1. Nethi nakudlula umuntu umunye ukhipha 1. Nethi nakudlula umuntu Hey Makhi sibondiwe ubulawa ihenisi. Ya! Nethi nakudlula umuntu nje. Uthi po. Ay. Makhi ushaya ihenisi mina ngibulala draw mnana. Kubeka le draw sitokushakisa. Udlula umuntu. Uthi po. Sikomsongo duma ukuthi ushaya ihenisi. Hey Maxim. Etha. Akusena plus bondiwe sithi shaya ihenisi lapha. Hayi futhi na kanjani akujiki ngishayelisi. Hey akuyabona kazi. Hey Makhi. Etha. Hey udla kahle ihenisi.